khona amandla aphilile. Almighty Jesus. Kodwa nje khonothi yenza intando. Angazi khona abayifila noma bayizwa njengami. Kuba ngaphandle kwentando kaKristu Jesu. Yesindawo. Before nje sikhuleka kakhulu ngicela ngithobe ucubeni la ekhaya. Ngithobe kakhulu ngibinge. Ayenza umuntu obe connected noNkulunkulu. Azakwazi ukwenza intando uzodwa amakhehla amadala. Ibhebenene zentshebe ufike emasontweni yaneqhude phezulu. Ufike lekhuluma bethi nathi siyazama ngoba yenzeka intando mengabe ungaconnectanga. Yeah. Kodwa yodwa into eyenza umuntu ezintando kaNkulunkulu umthandayo. Yeah. All right, what is prayer? Ngoba mhlasimbe sothi siyathandaza yini umthandazo? Abanye bayathandaza abazini nabafundi bakaJesu bake bafikela umfundisi bafikelwa ukuthi deka bangazi sothandaza sithini manje ngoba umthandazo siwazi bayabuye ngoba yayiwa kuye khutha ngedolo ukuthi baba angisazi ngizothini ulahlekile connection yami angisazi angisazi ngizothini baya kuye wathanothi nje kancane baba wethu osezulwini. My God. Kwathi ningasayikhuluma ke lento eyiningi ningasayi naseyikolweni niyofunda ukuthandaza ngeyisimba hayi kodwa vela nithi baba mfundisi khona omnye ubaba okomfundisa ekhuluma umthandazo phezu kwempilo yami